Hey, ngiyakhuleka kunina wey'ngane zethongo. Bholoza amafa inkosana. Shingishana somoya mavula emzini amadoda. Mnumzane amanzi ungqingeje. Yawo. Udubula madubulani iy'ntombi zasezweni. Iyona impela-ke le inyanga elapha ekhaya. Yabo. Njalo fana. Hey madoda ngiyaniswa. Alright. Hey. Hey. Bakashela bathi. Okay. Aseke siqhubeke le ndaba yethu yale series yethu le besithi siyayiqhubeka. So ithi nje halamuzi kabili kathathu. Ufuna sikhulume ngitsindile ngikhuluma ngomsama ngithi. Alright. Asike sikhulume ngale ethandwa kakhulu. Indlela yani yokuya entwaseni ese ilida kwini Ephehlweni. Alright. Mina ngizoyichanga ngesizulu sakithi ukuze uunderstand. Yabona, this reminds me a lot ngisayingane. Hey madoda. Yazi mangikhuluma le nto yakho ngafikelwa ingoma. Kunengoma sesimasiyingane. Kaya mabele kaZulu. Kaya mabele kaZulu. Izwi lakithi izwi lakithi kaZulu. Hey madoda. Hey madoda. I wonder why ngifikelwa leli culo namuhla. Alright. So entwaseni o Ephehlweni. Aseke siyilungise la kuqala. What is ukuphehla? Ukuphehla ngesizulu. Ukuvula. Phehla indlela. Alright? That's the first thing we need to understand. Alright? Then kuze kuthiwa uya Ephehlweni noma uya entwaseni usuku uyovula indlela yabantu badala abakini. Idlozi lakho ukuthi lenze njani? Yabo. Likhulume. Abanye bayalithanda leli gama lokubhoboka. Bayalithanda lelo gama lokubhoboka. Khuphula. Le ndaba nje inokuthi ukwazi ukuyokwenzani uyokhuluma nabantu bakini. Nabo bakhulume nawe. We need to understand ukuthi ke ngasemngomeni yebo. Hey, bakhona abantu ababhethwe idlozi. Hey, akaze kunabantu abambethwe idlozi. Kunabantu abambethwe amathongo. Kunedlozi elifuna ukuthi uhambe uye kamuntu. Mawufika kamuntu bese liya lungiswa. Mase lilungisiwe ebese ke liyaqala liyasebenza. Alright? Bese kuba khona leli elinye uvela ugule. Wenze nje izinto ungazi. Uthi uyavuka ekseni usuvukela kagobela. Hayi sebekhona ke abamanje uthi uyohlola bese kuthiwa hambe uyothwasa. Hey madoda. Yes. All right. But la ngiyakhona is the whole route or the whole process of the journey of which indaba yakho ke siyenzeka. Yabona nje asike sisebenzise le example yalomuntu lo ovele wavuka ekseni hawu sengagobela. Umndeni wakhe akaziwa kanjani Semthemzi ababonanga lutho
usekagobela umuntu, uselungisa izinto zakhe. Le ndaba-ke le eyasephehlweni yasentwaseni inama-stages bawethu. There's actually 5 stages. Yeah, there's 5 stages. All right. First stage, ubone bagqoka amabhayi. Uyababona nje abaningi lamabhayi amhlophe noma abovu, pure red. Then you reach stage 2, usugqoka iqhude. Bayaqala-ke manje bayalokhu nje. Stage 3 ugqoka kuya ngendlozi usuthi unani umuntu. Abanye bayalifaka ibovu, abanye abavumelekile ukufaka ibovu. Uyabona? Again, depending on the diagnosis of which uthi unani wena. Nama-beads, ubuhlalo. Uyabo ubuhlalo, nani iy'ntindili, abanye bafaka ilokhu njani. Ubuhlalo nabo, all of these things have significance in terms of ukuthi yini ephila kuwena. All right? You'll get to a stage where get to a stage where you are now learning izinto. You'll get to a stage where you are now taught impande. Get to a stage where you're taught iwasho, ukugqula, ukhetha imithi, ukhetha zonke lezi zinto. Ngoba kahle kahle umsebenzi wengoma nje ukubhula ngani ngeshoba. All right? I think I've spoken about that before. Yes, I have actually. All right? And lolu daba, many people ask the question, how long is it supposed to take? It all depends on umuntu okwembethe or abantu abakwembethe. All depends on that. And this thing yejealousy ukuthi hayi usibanibani lo ayibuyiseli ngalutho. Ngoba idlozi lakho nelama lisoze lafana Nkosi yami. Soze lafana. Umngoma ujule kakhulu. Mawubenza correctly kuzokusebenzela futhi, and you won't believe it. All right? So the whole purpose or the main objective of going through lento ekuthiwa isentwaseni or isephehlweni, it's to develop yourself. Self-development, which leads to you being lento ofuna ukuba yiyona.